Cellular midnight. What you gonna do? Khumalo Ngcobo when they come for you. Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and Khumalo hlezi ecabanga umphetho bamagwala ngazuba nowabaqasha they all together bazovikela icountry. Ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next mhlawumbe uzobabona nangakini kata please mabobona wenze sure ukuthi unayo drink. Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Cellular midnight. Yazi Khumalo namanje ngisahlukumezekile emoyeni. Iyangitraumatize lento engayibona last week. Le yenzeka ngesonto elidlule. Iplonto manje. Khumalo lento le yalesa subutubutwana esikasi somuhle esadlwengula lo wamzwezwe wensizwa. Yazwe Ngcobo. Le yanto namanje ngisazibuza ukuthi ngabe umthetho wayo yenzeka kanjani. Yazi le yanto namanje nje bingahleli kahle kumina ngineplan njengamanje. Iplan yani? Khumalo lento ingenze ngacabanga ngathi yazi Khumalo uma singase sihambe siyogebha lapha ya le yandawo kungenzeka ukuthi bakhona nabanye osisi nabo ba specialize kule yanto ukuthi umuntu agcine edlwenguleka edlwengulwa isibutubutu sentombazana. Cha uyabheda wena. Buka ngiyakutshela ungenze ngazi ukuthi wena awuzange ufise ngabe le yanto leya iyenzeka kuwena. Kodwa phela nami phela iyahalisa le yanto ngithola isibutubutu ezinjani nami singidlwengule nje Nkosi yami. Hayi Khumalo asabe siyodlalela ngakhona mfowethu. Nami ibheda nje le plan yakhe kodwa hayi kulungile mngani wami asambeni. Hey walivala ibhuti namhlanje dodi. Uyabona ke Khumalo njengoba sizodlwengulwa namhlanje kuzomela ukhece because angiboni ukuthi khona umuntu ongavuma ukudlwengula umuntu onepaqaze ngakalo mkhaba. Okusho ukuthi kuzomela ukhece ukuze phela sokwazi ukuthi kubona ukuthi abantu bokudlwengulwa. Okay. Yabona ke mawuso nje kungasebenzeka ngawo. Mawuza kahle. Sawona sisi. Hello police. Njani? Kaphela. Sicela usondele uze ngapha. Cha uMapholoba lo iphoyisa nje liphilela kamnandi South Africa. Hello Mapholo. Mapholo uNgcobo right? Yes. Oh okay. Hayi ukhumalo lo ukhumalo umntungwa. Shy mntungwa shy. Cha silanje singamaphoyisa nje athe awaze la azoyibeka nje endaweni yokuthi emakudlula usisomuhle esivele siyicelele nje ukuthi ngathi usisa ngasidlwengula. Sizoyicelela ukudlwengulwa kahle hle. Ukudlwengulwa la. Yes. Like you want me to Yes. Is this a trap? Are you trying to get me arrested? Ufuna ngibapha? No. Didwa ile inform. Hayi no. Ngeke sikubophe. Hayi. Sisidinga nje umuntu ozoyidlengulela thina. Ozoyidodosa nje asidlwengula. Hayi ngeke ayo guys for real. Yeah, serious. Nje umuntu oyithandela uthusa motrisa nje yithi laba silasabakho. Okay, so in this case I have to make a video yenu nizisholo ni confess ukuthi nifuna ukuthi hayi ubani hayi khuleka inkinga mina nonke uzani yes ngisholo u2 futhi okay hayi ukhumalo lo ngiyazicelela ukureshwa yeah cha nami uMapholoba cha ngithi mina nje ngivumile ngayicelela ukuthi angidotose angenze noma yini athanda uyena akanacala yimi ngiyicelele ukuthi ayitike ngami. Thank you. Okay, so I think singahamba ke we can go. Ngicela ungene ngala emotini. Okay, right.
Right guys, ukuze ngithembe ngicela ukuthi sibambisene ngimina ngibekele la ngaphansi. Hayi khuleka Niki sibam ngoba nesambele ngishiye station. Cha phela imini uma upholo bawusibhaka. So Thank you. And then ngaba nikhumula ke. I'll be back. Siwa sibe sikhumula. Okay, right. Let's do this. This is what they want. I'm giving them. Oh, sal. Hayi. Let's do it. Khumlani. Ngoba engathi phambana inkomishi la. Aphambananga izinkomishi. We are doing this now. hayi nami angikwazi lokhu esibhekene nayo. Hayi ngeke. Khumlana hayibo haqo. Angikwazi. We are doing this now. Hayi phela samaphoyisa sizokubona. Ine video ke bobhuti yenu ngathi nakhohlwa. Ine video yenu. Nizoconfessela ukuthi nifuna into rape. Sinikhohlwe lokho? Bengicela ukubuza la bese ngakwazi ukuthi lento siyenze ngelinye ilanga. No, ngeke sikwazi but we can't. Hawu, inkinga yami enkulu ukuthi ngima periods. Ma period. Yebo. Kanjani kama period umuntu wesilisa? Cha, sengisho ukuthi ngingumuntu okhishwa isisu manje ngenzela ukuthi ngingakungcolisi. Isisu. Yes. Oh, well I actually like that. Yeah, get sex. Ngicela udile naye Ngcobo uyena ocela iqala. Bina vele ngithela nale notho. Yes. Siza isisa. awusadliwa Ngcobo. Oh, but the juice. Boy. Cisha lapho wena, cisha. Hayi. Uyabona nje ukuthi kuyashisa so umuntu bekade epolice. Nizipholisa kanjani madoda nje baniqunusela ifele yala eoffice ha? Hayi captain. Angisiphela manje uma kushisa kakhulu. Into epolisa ngathi ngaqhamuka ngala ngemuva ngoba iyona indawo eshisa kakhulu. Yo. Cha madoda engathi izinkinga zenu sijule kakhulu. Naku la ngikhona. Ngifuna ukuthi niphuthume lapha earea 6. Abafana sebengena esitolo sika my friend lapha. Ngifuna ukuthi nibuye nabo bephila labafana. Siyazwana Ngcobo ukhumalo. Hayi, kezwakala captain. Phutuma. Hey man, before nje nize nihambe. Ngizohamba nani madoda. Nina senihluleke kakhulu kabi nokubamba igebengu. Ngizohamba nani kulungile ngonifice emotweni. Hambani. Lungile captain, ngilungisa le nto abafana la. Abufana Ngcobo. Lento yabantu abadlwengulana kufuneka iphele. Ayi. Yabo Khumalo manje sekumele siqikelele yonke into eyicala lomuntu odlwengulile. Kumele iphele nje kumele imenze. Kodwa buka namanje sikule nkinga nje ngenxa yakho Ngcobo. Mina kabe ngidlwengulwa nguwena wonke lo. Hawu ngokwenzani kwami manje? Buka namanje usuzelana. Khumalo kumele ngabe uya understand ukuthi kule nkinga kade sibhekene nayo. Sekuyipassage Khumalo sekuvele kuyiqhamukele nje. Ayi. Hawu, ngoba Khumalo, nisala madoda. Nini business odwabuzela la matwayitwayi mana sambeni. Hey, damn it. Sicela menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela menathi